Sanibonani ke ubongiwe lo Indlovukazi Ngiza nendaba wona uzanani nendlebe. Lona ke umamgobhozi wenu wodumo oniphathela zona zishisa on my YouTube channel. Please don't forget to subscribe, like and comment. Ayibona ngixaka umamezala wema ngiyacela ningibonise ngoba ngifuna ukugcina umendo wami kodwa ngiyahluleka. Uthi umngani wethu ithi ngaba nkulu ingazekeki. Sanibonani ke ubongiwe lo Indlovukazi Ngiza nendaba wena uzanani nendlebe. Uthi umngani wethu ke sisibongiwe hayi no noma kuthiwa ngiyakwazi ukubekezela kodwa ngingikhona ukubekezelela le. Uthi ke ngahlangana nomfana lona ngahlangana nomfana ngiyahamba nje edrobheni and nje kuyabonakala ukuthi ngizithwele. Abese lo bhuti lo angishele ngaleso sikhathi vele mina ubaba wengane wethe ingane yami akayifuni ethe asihlukane angikhiphe isisu kaze ngiyamtshela mina ubaba wengane yami ukuthi angeke ngikwazi ukukhipha isisu ngoba uNkulunkulu ngiphile lo mntwana ngiyamgcina. Hayi ke wasethi ke if ungasikiphi leso sisu ngiyahlukana nawe nangempela ngahlukana nobaba wengane ngikhulelwe nje ngina 4 months sengiyazi vele ukuthi okay kusho ukuthi ngingedwa anginaye ubaba wengane. Ngihlangana nalo bhuti ke kuwo lo 4 months lo ngizihambela nje edrobheni kuwe street ngihlangana nalo bhuti lo athi enene hawusawubona ntombi. Ngaleso sikhathi nje ngibutuzela nje ngiyakhephuzela ngimuhle ngimhlophe sisu siyangithanda isisu. Bese ngivume ke kulo bhuti lo ukuthi ha unjani bhuti abuthi ngiyaphila athi hayi mama ngibuke ngakuthanda. Bese uthi yazi ngivele ngamfihleli lo bhuti lo ngithi ngithanda kanjani mina ngipregnant ngizithwele uthanda kanjani wami uthanda amantombazana pregnant athi hayi anginankinga nanokuthi upregnant ngithe sisi ngibuke ngakuthanda wathi ngicela ungiphe ama numbers akho uthi nangempela lo bhuti lo uyindoda nje ubhuti wakhona uyindoda nje hayi ukuthi umuhle kodwa nje cha uyindoda uyambona nje ukuthi indoda bhuti. Uthi ubhuti ke bese thatha ke inamba yami nangempela kubhuti aqala ngifoneleke ebusuku sixoxe nobhuti sixoxe ngitsheleke ukuthi usebenza apho ubhuti. Uthi nje sizwane nobhuti ngele ndlela le ngize ngisho ngithi yazi ukuthi kushuthi inkosi yami ngimlethele uNkulunkulu lo mfana lo. Uthi siqhubeke sithandane uthethe pheli inyanga ezimbili sithandana lo bhuti usho ukuthi ingane sina 6 months eswini athi ubhuti ucela ukuza uzolobola ufuna ukuthi abe nonkosikazi yena usefuna ukuseklisha down uyabona ukuthi ngiyintombazane enesimilo ngamchazela ngestory sengane kanye nobaba wengane ngoba wabuza ukuthi ubaba wengane yena uphi ngamtshela mina ngathi ubaba wengane ungilahlile uthe enena ngikhipha isisu and manje mina ngeke ngikwazi ukukhipha isisu ngoba ingane yami ngiyayithanda. Hayi athi umfana hayi no ngifuna ukukulobola ngifuna uze ekhaya kudingeka unkosikazi. Uthi hayi nangempela alobola ubhuti ngithi uyadlala mina umfana ngoba ikho nje indoda engangayicabanga ukuthi uzolobola nje intombazane pregnant. Angilobola umfana ekhaya kujatshulwe uthi ekhaya kodwa bayajabula bazibuza ukuthi kodwa lo mfana uyamthemba. Uthi ngaleso sikhathi vele bese ngimthemba nami sengimthanda ngoba ngiyambona ukuthi uyindoda eqotho uyindoda ayikho into angangithengeli yona ngesikhathi ngithandiswa mangikhala ngithi ngifuna ukuthi wayeza nako afika kudrop ekhaya kulethe makabuye emsebenzini and ngaleso sikhathi umkhwenyana wami wengakabi ngisho nayo imoto. So wigibela itaxi afika drop ukuthi makaholile ngekupheleni kwenyanga athi sihlangane endaweni ukuthi uzofikayo ngithengela ngispoile. Uthi wangispoila umfana engazange angikholeliswe. Uthi ngiyabonga nami ngasho ukuthi uNkulunkulu nedlozi lakithi liyangithanda ngempela ngoba nangu ubhuti enginakekela okwangempela. Uthi uyeza ku part 2. Uthi ke nangempela ke ubhuti anginakekele kanjalo kuyangithengela kuze kushaya isikhathi sokuthi ngibelethe makushaya isikhathi sokuthi ngibelethe umntwana ubhuti uyena oweza wazongilanda wangithatha wangihambisa esibhedlela wafike lapho ubhuti ngithengela ingubo zomntwana ngaze ngaphuma esibhedlela mangiphuma esibhedlela bese ngiyahamba ngiye ekhaya. Ubhuti bese ethi ukuthi ucela njengoba ngoba sengibelethile useyacela ukuthi manje senze umshado wesintu siwenze umshado ingane yayinenyanga izelo senze umshado bese ngiyahamba ngiyakubo. Mangihamba ngiyakubo sihlale phansi sixoxisane nomyeni wami ukuthi asikufuneka simtshele uma ngoba kubo kandoda yami kunoma phela kanye abazukulu bazalwa udade wabo kamkhwenyana wami and udade wabo kamkhwenyana wami akekho ekhaya akahlala ekhaya akazi ukuthi washona phashiya ingane ezimbili. Hayi nangempela uthi ahlaliswe phansi uma atshelwe ke ukuthi hayi ma
utshelwa indodana yakho ukuthi umakoti lo wala ekhaya ngoba vele uyamazi umakoti kusho ukuthi ngamthola pregnant kanje kuchazwe nje ngoba kwenzela ukuthi ingane mayihlala la ekhaya ingaguli, kwenzelwa nokuthi kungabi nezinto ezenziwayo bese ingane iyathatha iyomiswa emsamo ngoba bayazi ukuthi abantu abadala bayawukholelwa kwenzeni izinto zesintu. Hayi salukwazi sivume singabi nalutho. Hayi salukwazi sivume singabi nalutho konke nje khambe kahle. Kuthi so ingane nje basebehlala ke lana ke bayaqala kumfana uyaqala ukusebenza so bazama nokulungisa umuzi. Uthi la ekhaya sihlala ku 4 room kodwa sisemakhaya hayi ukuthi sisendaweni eyitheku sendawo yamakhaya kodwa engathi ilokishi. Uthi la ekhaya ke sihlala ku 4 room kusho ukuthi kunekamero likama bese kuba nekamero likabhuti, izingane zilala nogogo. Abese ingane lezi ezuthuze kandodakazi lo ngaze uthi washonaphi. Abese kushuthi yami ingane nayo inombhede ke la ekamereni ingane yami emncane indoda yami iplan ukuthi sizothi mayisinemali kahle bese iya extender yenza umuzi obemkhulu. Hayi ikhala ingane ke yami ngoba phela isencane usana linenyanga. Ikhale ingane mayikhala ingane kokuqala ngimuzwe uma ethi enene ekabani leyo ngane ekhala la ekhaya evusa ingane zami uthi ngithule nginganaki. Hayi kuphinde futhi njalo nje ingane yemayikhala athi ayikhisho leminyango leyo ngane ekhalayo ezovusa izingane zala ekhaya ayikhisho leminyango yokhalela khona. Uthi hayi ngeke ngibone ukuthi no man makhala ingane yami lo mama njalo reacta kanje umama ezala wami lo. Uthi bese ngithi mina ngitshela umyeni wami ngithi mina ngiyacela ukuthi myeni wami kufuneka sikhulume ngoba kukhona inkinga ke manje ngibhekene nayo uma ngisaba ukuthi ngizomchazela kanjani umyeni wami ngoba angifuni ukuzokhoza inkinga emzini. Uthi nangempela abese akhulume nomyeni wakhe amtshela ukuthi hayi uma njalo makhala ingane yami uthi akukhishelwe leyo ngane ngaphandle ivusa izingane zala ekhaya. So I understand ukuthi uma uchaza ukuthini ngaleyo nto ayenzayo. Uthi ke abese thubhuti no mthethelele uma umuntu nje ongekho right mthethelele usuke engaqondanga lonto. Uthi ngelinye ilanga bongiwe kusho ukuthi ngihambile ngiyokha amanzi empompini kune tap lapha ngaseduze kwasekhaya amanzi awakangena ekhaya bese ngihamba ngiyokha amanzi kusho ukuthi ngishiye ingane ilele ngiyafica ingane iyakhala ikhala ulokho ememeza nje lo mama ethi leyo ngane ayikhisho leminyango iyabanga umsindo la ekhaya. Uthi bongiwe ngize ngifike ngithulula amanzi ngembedeni ngisho ingane ilele ngembedeni ngifike ngithatha ingane yami ngithathe ngibelethe ulokhesho lo mama lo akayeki. Uthi bese ngihlala nomkhwenyana futhi ngiphinde ngimtshela ukuthi baba and uthi my husband is a person who understandayo ngempela. Uthi mangihlala phansi ngimchazela udaba lami wengiunderstanda ngempela futhi ezwelana kanye nami. Uthi waseyangihlalisa phansi wangitshela ukuthi no uma akekho right ekhanda akekho right engqondweni njeba ngifuna unkosikazi ozohlala la ekhaya uma akekho right. Ngiyacela ukuthi umxolele ingane uzama ukuthi mawuhamba uyokha amanzi noma wenzani uhambe nayo ingane akekho right umuntu nje emngqondweni ongekho right. Uthi bongiwe uyangithanda umkhwenyana nami ngiyakuthanda ukuhlala emzini. Uthi lo mama lo akayena umuntu futhi onenhliziyo embi kwezinye izinto kodwa njalo uma ingane yami ikhala noma kwenzekani uyathanda nje ukuthi leyo ngane akuyona yala ekhaya. Uthi lento ngoba umntwana wami bongiwe ingiphatha kabi yangihetha ingizisa ubhlungu lento. Uthi ngiyacela ungibuzele kubangani bethu ukuthi ngenze njani because angimiselanga ngokuthi ngiyeke umkhwenyana wami ngiyamthanda and naye ngithanda ngokweqiniso kodwa manje naye inkinga lento eshoma noma kuthiwa uyagula ngengqondo kodwa mina ingizisa ubhlungu ngoba lengane ngempela ngifike nayo la ekhaya and uyazi uma ukuthi akuyona la ekhaya and kumina kufile ngathi uma uyakhetha ukuthi ayisho lento ngoba akayizisho kulezi ezinye izingane ezikhona egcekeni kodwa njalo makhale yami uyasho ukuthi enene akuyeke leyo ngane leyo ngane bangumsindo la ekhaya ikhishele ngaphandle. So uthi sicela sim advise ke ma ukuthi enze njani umngani wethu uzalelwe yinje endlini yo I advise ani